Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufunyela khona lolu hlelo. Igama lami nginguSembiso ngwakandlozi. Ngicela amaqala ukuvashela i-channel cofa subscribe. Thokozele le video. Wembukeli ucela usizo umndeni wakakhoze eMandeni kwaSithebe kulandela ukusha kwekhalabo ngenxa yomuntu ophosa ibhomu lika-Petrol kwase kulimala abantwana abathathu abakade besendlini kanye nomama wabo. Kubekwa ukuthi laba bantwana kanye nomama baphuthunyiswa esibhedlela saseStenga lapha bafike khona bathola usizo oluphuthumayo. Okubuhlungu kakhulu ukuthi kube sekudlula ingane eyodwa emhlabeni ngenxa yokusha kakhulu okulinganiselwa kumaphesenti angu-96. Kube sekucela kubo bonke abantu abangakwazi ukulekelela lo mndeni, kungaba ukudla, izingubo zokulala kanye nokunye, ukuba baxhumane noPhumzile kule nombolo elandelayo u-074 077 088. Ngizoyiphinda futhi 074 077 088. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ube kuvo lwakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.